Kwintokozo zethu sikhulumela kwi-channel igama ku-Pastor Lingi. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, you like, you become a member kwi-channel. Akubizi kangaka kuba i-member ngoba uyasichuzela ukuthi ufuna ukunikela ngamalini. Uqala ku-9 noma ku-10 ukunikela. Ungakwenza njalo ngenyanga. Kanti-ke khona account number ongakwazi ukuthi uyisebenzise uma ngokuthi uyafisa ukunikela. Sibheka la iphupho kunomlaleli noma umbukeli obebuza la ukuphupha ubona inkomo zilwa. Sase siphinde sicaba ukuthi no singakuphendula kwenkomo zilwa kodwa si-add nokwenkomo zikuhlaba ke specific wena ukuthi naku ungenza iphupho uhlatshwe inkomo eyodwa noma inkomo eningi. 1 inkomo uphawu lwencebo, uphawu lweyidalwa, uphawu lwabantu. So number 1 mangenze ukuphuphela inkomo uphawu lobuma ikuhlaba noma zikuhlaba. Lokho kusho ukuthi idalo zakho azineme ngendlela mhlawumbe oyiphethe ngayo noma ngendlela wenza ngayo izinto. 2 kungenzeka uma ubafuna inkomo kuba uphawu lobuma zikuhlaba olusho ukuthi uzobhekana nenkinga nezinkathazo nolaka ngenxa yokuthi izidalo zakho azijabulile ngawe. Kusho ukuthi kungenzeka kunama mistake owenzayo. Kungenzeka kunezinto ongazilandeli efuna uyazilandela. 3 kuyenzeka futhi umbhola inkomo uba uphawu lobuma zikuhlaba olungasho ukuthi kumele mhlawumbe usuke uthola usizo ngoba kungenzeka izidalo zakho seziphendule ukuze ke zize kabi nangolaka kuwe. Ngenzeka abathakathi sibambile baphendula lezi idalo masiza ku seziza ke ngolaka seziza ke ngekabi. 4 kuyenzeka futhi umbhola inkomo kuba uphawu lobuma zikuhlaba olusho ukuthi unezitha wena ezimelele nawe futhi engeza ziyagadla ngemithemibi. Kuyenzeka uma bekuloya uphupho uhlatshwa zinkomo kanti kunale mimoya emibi esehlanganiswa noma izilwane othunyelwa ngayo wena. Noma ke kukhomba ukuthi wena sekunezilwane othunyelwa zazo noma imimoya emibi ubhekane nayo. 5 kuyenzeka futhi uma inkomo kuba uphawu lobuma zikuhlaba olusho izithiyo ivivinyo noma isitshenziswa esikhulu esuke sizokwehlela ngenxa yezimbangi zakho. Kungenzeka kunabantu abamelana nawe emkhakheni wakho abayizitha zakho turning against you emsebenzini, turning against you ecompany. Then you may see ingoma zikuhlaba because now kunabantu, there are forces within that company, within that institution abamelana nawe. Sibonga kakhulu. Be blessed.